Ngizothunywe lapha unkosikazi kaSicebi ukuba ubefisa uthe kimi ngifisa ukusukuma ngizikhulumele ngathi hayi ngeke mbali namhlanje. Wathi hayi ke angibhale ngoba angibanga usiyaphuthuma nje ubhale sephuthuma nimxolele. Sithandwa sami baba kabahle madala wami bebebizana kanjalo. Langishonela baba kaSibahle. Uhambile ngempela. Angikuboni naba bonkoza kwenu balapha. Hayi impela awukho. Ngiyasaba nokuthi ngithi ulale kahle lapho ngingekho ngingakwazi nokuthi ukuliphi izwe. Wawungithembisile nje baba kaSibahle wathi ngeke kuphele okwethu. Mina ngisabambelelo lokuthi phakathi kwethu angeke kuphele. Kodwa namhlanje ungishiyile wangishiya nabantwana bethu. Uthi angenze njani mnyeni wami? Ube wazi kahle angisena mama mina. Angisena baba. Uwena obusuyithemba lami. Wangithatha wayongibekela isithabathaba sami le wasungishiya ngedwa. Ubusuyikho konke kimi. Ngiphile kanjani ungekho? Sengizojabuliswa ubani kodwa ngiyabonga ungijabulisile ngokwanele. Yize isikhathi sibe sifishane. Wawuhlezi ukhuluma ngokufa ungitshela ukuthi uyazi ukuthi uyohamba kuqala ukunami. Kodwa namhlanje ngathi iphupho mnyeni wami. Mina ngiyazi ukuthi uhambe kuqala ngoba ungithembile mina. Ngiyazi ubungithemba. Namhlanje mnyeni wami ungikhomisile ukuthi ungowabantu ngempela. Ubuhlale usho uma sengivuka isikhwele lapha emgaqeni. Abalandeli bakho bethi awuSicebi wethu. Uthi mbali ngingowakho ngiphinde futhi ngibe ngowabantu. Namhlanje ngikubonile lokho. Ungishiya kanjani singakafezi izithembiso zethu ezingaka? Bengihlale ngithi lezi iginci sezigcwalise indlu hleke uthi okungcono akuphume lefenisha yakho. Namhlanje ziyigugu lezi iginci kimi ngizozibeka lapha eceleni kombhedi wami. Ngiyabonga baba kaSibahle kungithanda izwe libuka. Yise wabantwana bami ungithanda kwakho bengingakungakazi. Mina usangithanda ngibonga ukungikhulisa ngimncane sikhulisana sibancane sobabili mnyeni wami. Ulale kahle Dlamini Mdlovu sibalikhulu noma gaga kaNtsele. Siyabonga. Hello you guys and welcome back to the channel. So at the funeral of Inkosi Maqhukama held in Msinga, KwaZulu-Natal on Saturday the 16th of August 2026, his wife penned down a moving message which was delivered by a loved one. The farewell message stopped the crowd cold and later swept across social media. Newsroom Africa broadcasted the ceremony live, capturing wide shots of a flag-draped coffin surrounded by white floral arrangements and a vast crowd of seated mourners. The podium bore the branding of Amatole Funeral, and the atmosphere throughout was deeply solemn and ceremonial. Speaking directly to her late husband, Makasibahle remembered the promises he made to her and how he had fulfilled some and others he could not get the chance to, as his life was cut short just at the age of 29.
Part of a message read, "My love, Butle's dead. Madala Wami, the son has said, you really have left me. I see all of your friends here, but you are not here. You really have left me. Rest in peace." She was on to reveal just how central he was to her world. "You made a promise that our love would never end, and I'm still holding on to that. But today you have left me with the kids. Why did you leave me when you know I don't have a mother and a father? You were my only hope and built me my mansion, but you still left me alone. How do I live without you?" The grieving wife remembered how he always said he would die first, which has now turned out to be true rather. Those words resonated far beyond Msinga, with thousands of viewers reacting after the footage began circulating on Twitter. We're sending out our deepest and sincere condolences to his family, his fans, and may his soul rest in peace.